Wesizwe Party ukulungele ukuthatha izintambo ku-ANC. Umholi weqembu lomkhonto wesizwe, uJacob Zuma, uthi iqembu lakhe selikulungele ukwedlula i-African National Congress okhethweni lukazwelonke nolwesifundazwe. UZuma ukhulume nabalandeli namalungu eqembu ngesikhathi evala umhlangano obubanjelwe eMalahleni eMpumalanga ngeSonto. Unxuse amalungu ukuthi aphume ngobuningi bawo ayovotela i-MK Party. Wangeza ngokuthi iqembu lizosungula uhulumeni ohloniphekile ozolalela abantu bawo. Uthi uma iqembu lakhe lithatha izintambo eqenjini elibusayo, lizoshintsha eminye yemithetho yezwe. Umholi we-MK Party Youth League, uMnqobi Msezane, uthi sebekulungele ukuthatha izintambo. Ziningi izinto esizaziyo kodwa siyaqinisekisa uquqaba lwethu nabalandeli bethu ukuthi sizoba khona kuwo wonke amawadi. Sizofika singashongo. Ngeke sidale izinxushunxushu noma isiphithiphithi kodwa sizoba khona ukuqinisekisa ukuthi siqaphe wonke amasela. Manje azama ngazo zonke izindlela ukuqinisekisa ukuthi ayasibhidliza futhi ahlakaza ukuqonda kwethu nokugxila kwethu futhi sihlale sigxile sithi abantu bakithi bazovotela umkhonto wesizwe futhi bawine kulolu khetho oluzayo. Amalungu eqembu nabalandeli abebehambele lo mhlangano bathi banethemba lokuthi iqembu elisha lizonqoba ukhetho. Bathi izikhalo zokulethwa kwezidingongqangi ebebeziphakamisa azikaxazululwa. Ngicabanga ukuthi kungani ngingowaseNingizimu Afrika futhi ngifuna ukuvotela umkhonto ngivotela ushintsho. Ngingathanda ukubona abantu abamnyama bekwazi ukondla imindeni yabo. Akukona ukulwa nonoma ngubani kodwa kumayelana nokulungisa izwe lethu. Umdidiyeli weqembu esifundazweni uMary Phathi uthe asethuthukile amalungiselelo okuthatha uhulumeni waseMpumalanga. Ngesikhathi kuqhubeka umbuthano wokugcina weqembu wesifundazwe obuseHambarsdale, entshonalanga yeTheku ngeSonto. Khona manjalo, iqembu lomkhonto wesizwe i-MK lithi alingabazi ukuthi lizothola i-2/3 majority okhethweni oluzayo lukazwelonke nolwesifundazwe ngoLwesithathu zingama-29 kuNhlaba. Leli qembu lilandele umkhondo walo okhethweni libheke eHambarsdale, entshonalanga yeTheku. Le ndawo isizinda se-African National Congress. Ngasekupheleni kweminyaka yama-80s nasekuqaleni kwawo ama-90s kwaba nodlame lwezepolitiki olwabulala inqwaba yabantu ezingxabanweni phakathi kwe-ANC ne-Inkatha Freedom Party, i-IFP. Njengoba sekusele izinsuku ezimbalwa kube nokhetho lukazwelonke lwesikhombisa, abalandeli be-MK Party eHambarsdale baphume ngobuningi babo emhlanganweni. Laba balandeli bathi babeka amathemba abo ukuthi uma bekhethwa esikhundleni iqembu lizobhekana nezidingongqangi nomhlaba. I-MK yiyona kuphela inhlangano ezotakula eNingizimu Afrika engcindezini izwe elibhekene nayo. Njengamanje, umhlaba wethu uphethwe ngabantu okungebona bakuleli. Asinawo umhlaba. Sizovotela i-MK ukuze intando yeningi yaleli lizwe kube yiyona esiyifunayo, evuna sonke hhayi nje iqembu elithile labantu. Sifuna imisebenzi, sihlele emakhaya, izingane zethu zifundile kodwa azisebenzi. Sifuna impilo yethu ibe ngcono, kusho umsekeli we-MK. Intsha ebihambele lo mhlangano ithi ifuna ukusukunyelwe izinkinga zokuntuleka kwemisebenzi nokulethwa kwezidingo kwabantu. Ivoti lami lizoshintsha ukuthi uneminyaka engu-35 kodwa ungakwazi ukuqashwa ngoba badinga isipiliyoni. Uma sifuna imisebenzi, bafuna isipiliyoni seminyaka eyi-10. Sikhuluma nje asisebenzi. Ngifuna ivoti lami liguqule lokho. I-MK izoletha ushintsho ngoba sizothuthukiswa futhi sizoba nemigaqo, kusho omunye umlandeli we-MK. Ubuholi beqembu le-MK buthi isinqumo seNkantolo Yomthethosisekelo sokuvimba owayengumengameli uJacob Zuma ukuba athathe izintambo kuhulumeni asizange sibaqede amandla kanye nezinhlelo zabo. Umholi omkhulu we-MK Party uVisvini Reddy uthi uMengameli Jacob Zuma uzohlala engubuso kanye nomongameli womkhonto wesizwe. Uyena onamandla agqugquzela leli qembu. Ushayela leli qembu lezepolitiki, nguyena oshayela lenhlangano. Ngakho lesinqumo senkantolo eboshiwe asisikhathazi. Sibheke iningi lezingxenye ezimbili kwezintathu kuzokwenzeka ngoLwesithathu oluzayo. Iqembu le-MK kulindeleke ukuthi liphothule umhlangano walo wokukhetha esifundazweni saseMpumalanga ngeSonto. Izindaba zangalesi sikhathi obuzethulela uNothika Maphumulo, Inkanyezi News.
Stay connected, stay informed.